Hayi ngeke unjoko hayi yabo le ngoma nje lati isho ngathi uyawuphula umoya ungathi nje isho okunye le ngoma iyanhlanhlatha uyawuphula umoya wami abantu abangaka bazodlala ayihlanga nje le ngoma ngaleli ivukane luluve sefishesha wonke umuntu awukahleni ingoma nje wonke umuntu usefishesha lo mfana akungoma lo mfana engekho no umgodi basasa lalolu umgodi angamfaki lo mfana sisikhathi ezikaluvele cula ngathi usezayoni izindla sezayoni esikhatheleni khona ingoma kanje kunjoka hamba unusa noshu ayikho kanjoka hamba ukhetha amankwane lashwile kunjoka hayi bafethu akahlile ukugcina ncinci basebenzise ngithi kulo nyathi usuzozama shame esikoleni ingane niphazamise crash bimbani ngokwanele bese ningaphazamisike ingane nihambe niyiperformisa zonke indawo lapha ingane uNkulunkulu wami ngiyacela kumanje I'm going to open the case against you child abuse into eniyenzayo uphi wale ngane uphi ise wale ngane uthula uthini wena mawuligaga wozana ngane amagaga uhamba usuke ingane zabantu lapha ezuke ziyidlalela usuka lapho wenza lento yenza ni wrong nje ayenziwa lento leyo. This is a child abuse.